nanokuthi umuntu wakho kumele akusupport entweni oyenzayo uma ngenenkinga ngike ngapost izolo ngamposta nje umngamo ngamposta ku Facebook ngathi noma ngabe yini engibhekene nayo uma ngeke ngamtshela uvela athi baba kaZodumo kuzodlula lo muntu lo usuke njani engiduduza so ukuba nomndeni nomuntu osifazane oqondene nawe ekhaya kuyakusiza ukuthi ungazenzi ezinye izinto engahlelekile akuguide noma ngabe akekho athi baba sibanibani leyo nto leyo izodlula asibekezele ishaye leyo mpi izodlula relax ngathi akaze kwenzeke lutho ngoba yabo uma uthola umuntu onendaba ngempela uyabona ukuthi uba insika kodwa umuntu amezothi wena ubuwenzani kade ngakutshela lento yakho ukuthi kade ngakutshela lento yakho ukuthi yeke nje hayi uzolulala dreams yeah I got dreams yeah I got dreams yeah I got dreams let me do me now let me do me let me do me now let me do me I got dreams yeah I got big dreams I don't sleep cause nothing really comes cheap I be at the stool dwana all day putting in the work dwana always never sleeping on myself dwana no ways giving in my all dwana showcase I got dreams for my baby yeah I got dreams for my daughter so give her what she needs in this world yeah so give her what she needs and support her cause see I got a dream I'm a man now but it's more than just a dream, it's a plan now where you can put in that thing, gonna try more until you find the dream you can strive for or even die for. Dreams, yeah I got dreams, yeah I got dreams, yeah I got dreams, let me do me now, let me do me, let me do me now, let me do me. Sanibonani babukele bakhaya sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Khona Okhona nihleli nolumkilo akazinyanga ke njengenjwayele yabo uma ukuthi awaka subscribe page make sure ukuthi uya subscribe yabo subscribe click notification button ukuze uthole more content yabo because iningi content ezayo na uPopile namhlanje nginobhuti wami lana Mxhashazwa sokhuluma nje ke into eziningi mfowethu ngiyabonga mfowethu ukuthi ube ku show bafo kunjani ngiyaphila futhi ngiyaphila hayi nami ngiyaphila mfowethu ngiyaphila nje kuyisibusiso mfowethu ukuthi sibe nawe lana uyabo sikwazi nje ukuthi sixoxe mfowethu ngazi izinto ezifaka umusic ezifaka impilo nje mfowethu yabona namaphupho nje mfowethu kuyaphambili nangendlela abanye abantu nababa bengenza ngayo mhlawumbe ukuthi bafuna ukufika nawe la usukhona njengamanje bengisacela nje ukuintroduce ke nje for mhlawumbe abantu abangakwazi mfowethu ukuze bazi ukuthi ubani Mxhashazwa ake ngiqale ngibingelele kuwo wonke umuntu obukayo kule TV show namhlanje lo libingelelayo insizwa yawa majola eshowe eyaziwa ngelika Mxhashazwa emculweni kaMaskandi okuyilona gama ke ethanda ukubhedabheda ukubeka ngami ngabe ngiyashintsha ngoba lona liyangilandela kodwa ke ngoba abantu sebengazi ngalo ngeke ngisakwazi ukushintsha kodwa nje insizwa kwamajola leshowe ngokuhlala ke kwamanje ngisela kwamasho ensizweni okay awuhlala nensizwa vele ayona vele into vele ifunakala ngaphela uma sila komathekwini mfethu sisuke sivele nathi sabantu uthola ukuthi baphuma kwezinye indawo sisondele kakhulu nje nathi ukuthi sisondelela amathuba phela uyabo so manje eThekwini mhlawumbe ufike nini eshowe ukhulele nje waziwa mhlawumbe wangakanani uhlala khona eshowe eshowe bafo nje kusuka la Nkosi yami ngathi nje ngizalwa ngaze ngayofunda e-primary ngifunda esikoleni eSamungu ngaqeda khona ngaya kwesinye isikole nje sasihlupha kakhulu wathi uyisemhlakazi phela nje kwavela umeme somfundo ngewindi athi istedele nduna ongafuna ukuthi ziyoshaya isikole nje kodwa isikole ukuthi isikole sona sakhe nazivaliwe ngoba vele zinjalo ke lezi ikole zasemakhaya kubuye zingalawuleki ngoba abantu abayifunda nto kusuke nendlame khona lapha bangwe nje nento engekho thothi esikole nje sonke kule insizwa nje ayiphethe imshini nje isikole mhlawumbe
esikoleni sonke kunemshini nje noqhwasha uyabona nje uzofunda kanjani lapho ngoba nathi kwakubalewa ngisho kuma culture nje uma kwadliwa abantu engomeni kuyazi ukuthi siyokhala isikhathi naweni ebhasini esifanele nibale uyabona nje uzobuyela ngeenyawo ke manje nasemakhaya nathi ngoba sikake savalwa nangasekhaya isikole la ngomvoti because mina lapha kade ngifunda ngakomvoti yabo umvoti nawo uhluphe kakhulu kumvoti lapha eCape Town waze wavalwa nje kwathiwa hayi kwayisikole sake savalwa kwayisikole nakhona kwathiwa sike siyime ngenxa yakho ukuthi abafundi badlobeleka kakhulu ngoba phela emakhaya ziningi izimpi so ngafunda kuleso sikole kuthemase ngo 2000 kwasuka indlame ethama isuka indlame nami ngathola ukulimala lapho kulezo ndlame zakhe nayisuka ngabe sengisuka lapho ngo2001 sengize eThekwini ngafika la eThekwini ngajoina iqembu lesicathamia okuthiwa ubuka Young Stars ngase ngifika futhi sengisungula ke iqembu ke likaShameni lapha engiqale khona ukuxaka abantu nje ukuthi manje uliqale nini lona ke likaShameni ngo2001 kade kahlahle umdala vele kahlahle umdala vele emculweni ngesamthetho nje ngaqala leli qembu thema siqalele iqembu kwase ukuthi ngo2013 ngase ke ngene studio ke sengenza i-album yokuqala ehloko sithi ababoshwe cha yangibeka ke kubantu wayirecord la kusiphi studio lapha komaqhinga e-United Rhythm lapha ngase Bria Center vele phela sekuvele sekula eThekwini vele ngangirecorda uDust khonsizwa ukuthi uDust yayishaya kakhulu ikwaito nomaqomo ngarecorda lo nsizwa ke ngase ngibuya ke lapho sengokwenza enye futhi album esadla abantu namanje yayithi salusa ungibulala leyo iphume ngamuphi unyaka leyo iphume ngo2015 ethi salusa ungibulala ngabe sengizokhipha inkuzimalanga futhi lethi isigila mkhuba isigila mkhuba le enengoma yodumo ke lethi ubabulala nami lena nje kwagcina sekusuka izimpi ngagcina seyitatshwa ngapha wonke amashendlisi seyidapela nje seyidapela wethu ngaphuma lapho mfethu ngabe sengizokhanda emva kwale ngoma ethi ubabulala nami ngabe sengenza ingoma ethandwa kakhulu futhi ethi 10/10 ngiyibona 10/10 iya trenda vele nje online kabi u10/10 kade siqeda ukutapa nje izizwa nezintokazi akhipha ingoma ethi waqoka kahle sibara utapile awuafford ukhona awu-afford iabita awu-afford nje izinto ezihle asikahle lobuqoka kahle nje obvious utapile ngabe sengisuka kulonyaka ke manje ngase ngikhipha iEP okuyona ngifuna sithi ukuhlala kuyona ethi Khona Okhona hayi vele leyo vele sisazoyidiscussa vele kakhulu leyo ngoba phela kumele abantu mfethu bawazi nanomculo currently uze bawulandele mfethu because iyo phela into esifuna so ke manje ke asindiye ukhula ke ngalesa sikhathi ubuvela uzazi mhlawumbe ukuthi ufuna vele ukuthi ube umculi nje yabo nomculi waleyo okuculayo nje amayo Maskandi noma mhlawumbe bekhona la empilweni nje mhlawumbe ubuzibona nawe wenze enye into ngaphandle kwawo ngumculo bafo benguthanda kakhulu angifuni uqamba amanga ngoba bekuthi uma ngabe yawazi umphongolo ngiyawubona umphongolo wamanzi wamazi noma uyotshwala ngiyawubona bekuthi uma ngabe umphongolo mhlawumbe ubekiwe nje egcekeni uempty kumele ngifake ikhanda phakathi ngicule uyayazi leya echo ngiyayibona ufaka ikhanda emphongolweni kunalento ethi wo ngangibona ngoRebecca nje ngoRebecca ngiphinde ngibe ubaba khansela umkhize lwashona ithwasa lekhansela umajazi not ithwasa lekhansela umajola umajazi umajazi ngqo bona usho umajazi ngisho umajazi impela ngisho ithwasa lekhansela uthwasa lekhansela ambili laba bavuka manje uyikhansela nje straight ikhansela umkhize ngoba phela izinamba ngemlandela kakhulu kumajazi yabona nje ingoma zakhe namanje isadlisa wena impela umazi angasekugcineni mina ngimazi impela sashaya ophimbo lami ophepha lami hayi lo muntu phela unama album amaningi kakhulu xa ukuthi namanje ngangezwe ngathi ayingeke kubalwa kubona impela abantu abanama album amaningi ukudlula bonke abantu kuwona umculo khansela band maphika entokozo wayinkingi phela hayi kakhulu so uyena umuntu ke loya ngithi uma ngabe ngifaka ikhanda emphongolweni ngicula ingoma zakhe ngicula ingoma zakhe impela ngicule ngibone ngumculi impela uma ngifike einkomeni kunento like i-mic leya nto like ikhwani abantu basemakhaya ebese imile ngathi iyelwanyane ingathi ihlukuzo ngangithatha ke lonto einkomeni ngicule ngayo ke ngicule ngayo nje ubona athi mic ngibona ngi-TV impela ngicula ngale nto bethi uyahlanyana ngicule nje impela
ngoba nalapha engangisebenza khona kwa Fidelity hayi ngangihlupha impela ngangengalali mina ngicela kuze kusi Awuke wasebenza naka Fidelity phela bengigada khona we security phela nje hawu uyabona ukuthi mfethu kuyasiza ngoba phela ama artist amaningi awafuni ukuzama yabo ama artist amaningi afuna ukuthi nje avela bheka umculo kuphela kanti kuyasiza ukuzama mfethu ukwenza ukuthi ukwazi nanokukhokhela izinto eziserious nawe ukuthi umculo wakho ube equality ngoba phela kuyinkinga nokukhipha umculo ongeke uyendawo no mfethu mina kwamanje nje uma ngaqhamuka itoho nje elithi 90 itoho manje umsebenzi cha ngawuthatha kodwa phela msengadepend ukuthi umsebenzi emuni kodwa nje ngawuthatha impela uma kuthiwa nali itoho ubambe khehla la umsebenzi hayi ngingasebenza impela ngithi ngipush music ngazi ukuthi angiceli kakhulu ngoba la emculweni uma ungenayo indoda enesisi esikhulu noma umuntu okushokile ishona phansi ngomunye wabo oshone phansi ngesimo sokuthi akunayo umuntu ongishokile abantu engaqala nabo ucula banama album nga11 nga15 and abantu labantu abasuke bezokushoka futhi bafuna ukuthi ube umuntu abazokwazi futhi ukuthi bamsebenzise inkinga bafuna umuntu abambonayo ukuthi ngathi uphapheme lo ngathi uzoshesha abone ukuthi hayi sizomchathela ngoba phela okunye umuntu ungathi uyaphakanyiswa kanti usuyachathela kodwa ku right uqale khona uchathelwe ngoba umunye kuyenza ngathi uyachathelwa kanti akachathelwa indlela asebona ngayo yena ukuthi ubona ngathi uyachathelwa uma bafo uzothi umanager wami uzohamba uye studio kuyabiza kakhulu uhambe uye studio eGoli ufika ukhipha 11,000 wakhona we album uphinde ukhiphe o 250 baba session akhona mina ngiyafika nje ngizokhamisela umbhobho mangiqeda ukukhamisela umbhobho imali mhlawumbe ugcina uyikhosta lapho ngoba ngesilala entabeni uzobhuka sidle mhlawumbe nje iya 30,000 uyasuka lapho uzoga istock umusigas qala ku 7,000 istock yabo siyabuya lapho uzongitholela umcimbi owodwa mhlawumbe ka 10,000 unginike 1,000 yes unginike 1,000 bafuna insipho usungidlile awusuke engakakudla ukuthi phela angani labantu abasesebedli uma befika kuthina thina bakuveza ukuthi bona ba benefiteni umuntu insuku asuke ezoyisho nje into ayiluzile ukuthi hey mina sengiluze kakhulu bengibhukhiwe 10,000 ngiluzile angasho ukuthi ngoba lo booking le uyitholeliwe cha kwalo yabo webafo nje asikukhulumele iqiniso abanye bethu thina abaculi sibe silahlela umsebenzi kuzoqhamuka umuntu nango bhuti obengekho sisebenza athi wena imali yakhe ngaka usubulewe wena manje hayi wena usilima wena akazi umuntu ukuthi wena e-studio akazokhipha isenti wakusuka la uyorecorda akazi ukuthi malini ufike nje wona wakhamisela umbhobho wakhamisela waqeda ukhamisela umbhobho kwathi ase right nakudla asambe yaphinde futhi nakhona yamasterishwa nale ngoma omunye umuntu futhi uyabona so lento mfethu ufuna umuntu ozo understand music ukuthi no la siyasebenza la nakho la ngoba egcineni umuntu vela athi usedla imali yami yipi yona yipi ngoba lo muntu usathatha imali yakhe uma esakugqokisa ekutransport ekufunela ama interview plus phela lo umsebenzi loyo mfethu umsebenzi uyavulwa umsebenzi uyakhandwa iartist liyakhandwa ukuthi libe iartist elisebelazelo ngo 10,000 umuntu wathi nayi insipho uzosebenza ngami ngoba phela sizwa nangabantu vele ngaphandle yibo phela basididisa kakhulu abantu because bafike bakukhombisa izinto uthi uyabona ubhukwa kanjani la kungashiyo ngoba phela nakhona ko marketing kuyakhokhwa kulezi zinto lokupromote umuntu bafo ongazi nokuthi usuke ipho yapi athi sekugangwa ngawe so and basuyayithatha nawe leyo nto basuyifaka ekhanda uzobona sekugangwa ngawe ngempela nawe ngoba phela nawe uzobona ndiyabiza ukurecord yabo uma uzobheka ama album kuyabiza ubona uma uyi artist elimele kahle kahle ukuthi ukurecorda umsebenzi njengami nje uyabo lapho ila ubona khona ukuthi umsebenzi mina shela ngifuna ukuhamba manga kunzima and bafo mina ngiyamdinga umuntu ozokwangamela umsebenzi wami ngiyadinga nje umuntu engizoke ngizwe kuthiwa indoda lapha nakho lapha asambe siye khona manje umunye umuntu mangithi ngikhuluma le ndaba vele ethi wena usumdala wena ndoda usiyaziwa kakhulu usizana ukwaziwa kakhulu ukuncenga mina ngicenga umnikazi we-event akufani nokuba kuzoncenga umuntu ongiphethe uma ethi umuntu eyawungeke wena uyazwela kuphela kumina kanti uma ekuthiwa indoda hayi siluzile lapha
hayi uthe kube kulunga kanayo i-budget iyangishaya lo nto leyo. Uyabona nje shuthi lapho uyamdinga nomuntu mhlawumbe oyimanager nje vele yakho owazi ukuthi udila nayo nomuntu osemgwaqweni ngoba phela ama artists amaningi manje iwona abantu asezama ukubasondeza eduze ukuthi asondeze umuntu aziyo ukuthi lo uzodila nama bookings, lo udila ne distribution, lo udila yabona nje nokuthi nje akumanage ke mhlawumbe ama day to day basis ama interviews ngoba phela ngeke uze vele lento uzunyakaza uma ukuthi azikho. Kuyasinda sheni kuyasinda mina ngiartist. Ngiphinde ngimarket. Ngiphinde nje ngizoba imanager. Uyabona ngeke ngizoba kuningi nje mfethu. Uyabona igcina ngempela ugcina nawe ugcina sekukuncane ongakwenza ngoba phela sincane nesikhathi esinaso usukini 24 hours mfethu. Nginomndeni ekhaya. Okumele ngondle. Okudingayo nje ingane zami nje kumele zidle. Nginonkosikazi engishade naye. Yabo? Leli ekhaya ubaba wakhona emina. Noma ngabe yini eyonakele khona yonakalele bani mina wena. So ngiyamdinga umuntu ozoba sisayidini uzothi no mfoka amajola asiphumela manje. Asiphumela manje. Kuze nami ke ngithi ukudedela igazi. Ube nawe nje ucabanga umculo nje kuphela ngoba phela manje uyabo ucabanga umculo uyabhala uyarecorda hayi ngempela kufanele uyabo lapho nawe phela uzozizwa engazuthi ngempela uzokuzwa ukukhathala lapho ukuthi ngibona ipost kumele ngicinge namba yalo muntu ngesixabane nje uyabona uthathe yabona ngesixabane lo nto leyo uyafuneka ngoba la kuMaskandi into engiyibona ngathi nabo kuMaskandi noma uMaskandi usudumile usukwazi ukufika kubantu ngoba manje uMaskandi mawubhekwe usufika kakhulu kubantu ukudlula yonke imculo la eSouth Africa kodwa abantu ngathi abakazihluphi ngokuthi nabantu abagude kube nama managers ukuthi baye kubona abantu uyabona umuntu ngoba phela yibo nama managers mela kholelwe vele kuwena athi umuntu ebona ukuthi hayi lo muntu uzokhokha lo mculo wakhe awuthi ngimsondeze eduze kukhulunywe ngama percentages yabo uma kusaqalwa ngoba phela kunjalo vele kukhulunywe ngama percentages ingabe ukuthi naye usethi hayi ngizoba imanager yakho ngifuna imali engaka ngenyanga yabo akhuluma ukuthi uma kukhona imali eniyenzile nawe uzothatha ipercent elingaka nawe uthatha ipercent elingaka ngoba phela kusiza ukuthi umculo ufike kubantu kodwa uthola ukuthi abaculi basalambile yabo inkinga leyo nto yabo ukuthola ifame kodwa manje imali ingafikanga ngoba ukwazi ukuhlala nabantu ukwazi ukwenza izinto ezinoma labantu sebehlezi namafoni bewaphethe ngezandla manje uma sebekubona endaweni edisethi kuthiwa ave kubani lo dumile lo uyabo nawe uyabona nje ukuthi leyo nto izokulimaza lapho uyiphashela yabo phashile izokulimaza kodwa sibe sithi hayi umculo ngoba uyahamba umculo uyafika kubantu ngeke kuze kusisize ngempela yabo so ke manje kusuka umusic ke nje ngoba ngiyazi nalona leli lokuthi utapelwe kwayingoma mfethu ama challenges mfethu ingqinamba nje ohlangabezane nazo zibe ngakanani mfethu kube iziphi nje ezinkulu nje mhlawumbe ungathatha nje uyibeke lapha phezulu othi nje hayi zike zakumisa nje lapha nalapha wathi masudlula futhi wadlula kuzo kanjani kubhlungu njengoba ngichaza nje kubhlungu mfethu ungashokeki kubhlungu ungamnayo umuntu oyishoki uba nezinkinga eziningi and lezi inkinga uyixazulula wena mazixazululeke mangaxazululeki ayixazululeki ngekhathi ngithathelwa ingoma yami lethi ubabulala nami leya ngoma ngekhathi eyithatha lo bhuti wenye ijengi wayithatha ngesstyle sabashana bami bakuboka luve dubazana ababe promoter ingoma yami ngaloshuni wasembalelweni uthi mama ubabulala nami cela ungibophele ba wayeseyithatha inje ngoba injalo ekubena abashana bami babephusha ini ingoma yami le ngoma yami lo munye wakakhumalo wayishaya yena ke inje ngoba injalo ngoba phela ngiyayikhumbula naye phela ngayizwa so kwethu leyo nto leyo iyagqilaza ngoba angikwazi ukuphendula imibuzo yabanye abantu abangibuzayo ukuthi wathi la wathini abantu beshotsha ingoma yakho ukube nganginomuntu nami owayezongithushela umqondo angi-advise no ndoda asenzele kanje mhlawumbe ngabe khona ongakwenza ngoba phela nazo lezi zinto zokujaha izinto zidinga imali nazo kahle nalokuthi awukwazi ukulwa futhi awukwazi ukulwa nomuntu onamatekisi awu11 unethe uyabona unethe ngeke vele uyabona ngeke lapho uzogcina awuthi abona nje abanye ababethi bayikhuluma lonto into ababeyithola inhlamba kuphela uzogcina usucindezeleka nawe khona othola nje ukuthi uyalazi iqiniso ukuthi sesaba ukukhuluma ngoba manje uyazi ukuthi uma ngeke ngakhuluma indaba yami yizothi nalokuthi ke la
kwaMaskandi uma ungenalo ixokana lakho kumele ube nexokana lakho kwaMaskandi ukuze izinto zakho ezolokhu likubhekile nje lenzasho ukuthi uyangena nje into ngexoke ngikhuluma ngomuntu ozothi ozoka afake nje indaba engathi iyalumela ongenandaba ayifake nje indaba hliphiza kanti ukhulumile nalowo muntu plus baningi kuMaskandi sengike ngababona nami ukuthi hayi ngathi baphusha le agenda uhlezi umbona umuntu la eduze komuntu so uyafunakala nami bane ngizamela la mixokana alikho engathola la awuzolithola mhlawumbe uzothola izolo selikuthinta nje selikufona lami selisho nje selizogadla ngawo ngoba phela nakuma event mfethu yabo ngendlela mina I feel like yabona uma ngingakuboni mfethu kulama event amakhulu la eThekwini ayingiye ngiphatheke kabe mfethu ngoba ngisho ngikubona lapha eMeville ngabona iquality mfethu uthi ayingeke lo muntu umusic wakhe mfethu kuMaskandi noma ngithi ngiyababala balapha yabo baningi engibabonayo ukuthi ayingeke lana bakhala ngaphansi yabo kodwa manje agenda lento ukuthi kungapromote lokhu kulethwa abantu esebesivele behlezi bebonakala lapha phambili yini benganikwa abanye abantu ithuba yikho lokho ubhuti wami engichazayo ukuthi kuyangilemaza ukungabi naye umkhulumeli ngoba ngingaya emcimbini omkhulu uthoje ngikhona ngikwazi ukukhuluma kuloko uma sekufanele ngiqasheke umuntu seshona le ngeke ke phela umuntu umgxeke emsebenzini wakhe nakuba kungilemaza mina njengeciko uthi kusho mhlawumbe into engenza iyaphela into engenza ayikho yabo kodwa ngisuke ngazi ukuthi ukunoma ngiphoxe ukunoma ngikhuluma noma ngicine sengikhuluma kambi ukuthula ku right ngoba izwe liyabuka and hayi siyabuka mfethu noma nje besuke bezokwenza phela bawine ngalezo izikhathi abawina ngazo kodwa khona sisuke sibuka thina ndamandla endoda vele futhi kuyawapheli uthola ukuthi kwalo muntu oselapha mhlawumbe kokunye omunye wabo mhlawumbe uwomunye wabantu osizwe yimi yabo ngoba phela kuyenzeka lokho yabo futhi uma usube semculweni isikhathi eside kangaka mfowethu ngeke vele izinto ezinjengalezo mfowethu zingenzeki yabo kuba njalo so manje wavele wabayeka ke nje ingoma ke hayi wavele wathi hayi awudlulise nanokuthi nje kwakusele isikhathi selockdown izinto eziningi zivaliwe osamiro wavaliwe izinto nje ama office uthi uyafika kumahliphi plus awunqena ukufika seberegistile ngisho ukuregister phela nayo inkinga labantu mfowethu because yonke into ama document phela lawa ngalahleka ngisho ukulahleka yabona so nje futhi izinto nje kubonakala zaningi so ke manje ke sike sikhulume nje ngale album yakho ke le Khona Okhona njengamanje le ukuyiyona vela ngano ipromoter nje amanye ngafuna nje sike sinabe ngayo mfowethu sithole nje ukuthi yini le ekuthintile obufuna ukuyidlulisa nje ngayo njengeciko abasangaphinde futhi bedape something ngisazobakhandela yabona lapha ngikhanda ingoma ezisihlanu okuyi EP ngabe sengithatha ititle noma isihloko se-EP ngathi Khona Okhona uma ngithi Khona Okhona ngicikozile lapha khehla ngicikozile mfowethu ngoba omunye umuntu bangathi Khona Okhona ucabanga ukuthi mhlambe akasezukuvakashela umuntu wakhe ngoba Khona Okhona yabo akasezukuya emayibiziwe sikuthiwa akangabeseza ngoba Khona Okhona wonke umuntu leya ngoma ucabanga nje abantu ababili abathandanayo ngoba nave wayizwa vele nawu lapho leya ngoma mfowethu ayina kuya lapho ithi leya ngoma kwamnandi uchofa ifoni mawuhlele endlini encane nginama futhi wonke umuntu uyanayo vele nginamanga hayi lutho unaphela lapha uma ngabe use toilet endlini encane khona umuntu ongaphandle yes uzonokha la okay ngiyanokha ke manje qoqo Khona Okhona good injalo so ke manje ke lezi ngoma elapha ezu5 ikhona Okhona khona i10 by 10 no uthela over 10 wakulo yanyaka awukho kule album uthela over 10 njengoba uhambe kangaka nje awale yanyaka nathi le ethi Khona Okhona ukhona Okhona ayithitle ingoma esihambe kakhulu ilethi sorry baby zingaki ke zona sezizonke zo5 khona Khona Okhona sorry baby okay ngiyophumelela engifeature khona ethwasale cancel mfoka majona ngoba ngifuna sichaze ngathi singafike sichaze ingoma base siyayinaba mfowethu yabo sinabe nje nayo ukuthi njoba uyishaya imuphi umyalezo obufuna ukudlulisa kuyona ukuze athi umuntu mayebuka yabona ayevele elindele yabona into engiyithandayo ngoba ngathi isikhathi sikhona
hayi usise mina lapha phela kunamalimi mina into ngibuye ngiphinde ngibuye ngiphinde hayi vele kuma podcast phela sikhonela lokho kuma podcast uthi ifuneka kunabo yabona bonke abantu babone ukuthi hayi lana kwenzakalana ngoba izinto eziningi ezivela ku TV uthothi izivela ziyaphuthuma yabo ngeke isikhathi esanele mfethu usithole nje sokuthi ukhulume yonke into ufuna nawe ukuyikhuluma njengeciko yabo kanti kubalekile ukuthi ngempela njengeciko yabona kwenzeke ngiyophumelela noma nje ake ngiqalela into efanayo track number 1 into efanayo lapha yamfowethu ngithi kunabaculi asebecula into eyodwa uma ufuna ukuthola umculo kaMaskandi mbana phansi ngoba bacula into efanayo ngabe sengibalula uluve ngabalula uGajeni ngathi siyabonga lovemvane ngokufika nephimbo elisha hey ngathi siyabonga Gajeni ngokufika nawe nephimbo elisha ngoba nawe Gajeni uGajeni bacula into efanayo okay bayithanda abanye abayithandi awungabe phela bayithande vele bathintayo ebese ngiya utrack 2 uthi sivikele baba uma ngithi sivikele baba ngisho konke umuntu njoba una le TV show kunabantu abangayithandi lento oyenzayo aba against wena othi noma ngenzani uyaphapha vele ngeke izimlungele leyanto uyenzani ngoba vele wabona usibani benza uyabona useyenza naye yabo sivikele baba kubo bonke laba abasizingela abangafuni siphumelele yabo lapho ngifishareke ibhena nyawo ubahuphe ngiyambona ubahuphe ebese ngithi ke manje ke ngiyophumelela mangithi ngiyophumelela still ngisadila nawo wonke umuntu ngithi uNkulunkulu unenhloso ngami akangidalanga ngephutha one day ngiyophumelela noma benzani uma irobot isavalele mina namhlanje kusasa lizokuvulela ngelinye ilanga ngiyophumelela ngase ngifakele futhi elinye ibhena nyawo uthwasa le cancel ngiyambona uthwasa le cancel yebo ngadlula ngabe sengiyothi ke khona hayi lapho nje ngiyayiculela nje ngedwa ngathi khona njengoba sengichazile uyabazwisa nje ukuthi umculo mfethu kuyacikoza vele ngabe sengithi ke kugcineni sorry baby uma ngithi sorry baby ithi le ngoma lo angithi kumele ngiyichaze usorry baby insizwa ebivakashile ivakashela umuntu wayo othambile ibele ivakashe ngaku ayikutekisa abanje ngale uvakashela umfesimama uma ivakashela ibele sekumele emsebenzini ngenhlanhla uthe ifika nje kanti bekade eyishayela mhlawumbe eyikafaka wavela walala kwaze kwasa ngasaxoxa yabo mayisovuka ekseni ibele selibuza hawo siyahamba na usethi lo sorry baby bengithi ngizophapha masixoxe ngazumeka bengithi ngizophapha masixoxe ngalala sorry baby uyakhala ke lo sifazane uthi ibhlungu lento ongenza yona yabo ngizojabulisa ubani ma uthi uyalala wena uzolala wena nje into ayizelela so ke yona ngoma ke abayithanda kakhulu lena ke ngifeature intokazi okuthiwa uthande kahadele hayi vele yafike yagela isimanga yavele yafika fitha ngoba phela kuvele kube njalo nakhona umculo wethu lentokazi icule ngoma mfowethu ayi nami ngaze ngashaya amahloni yathi ngezwe ngifika lezi nyembezi ngisekhona e-studio nje ngisayizwa nje igijima ngasho ngathi naye lento bengifuna beni recordela kuphi ke yona i-album irecordwe obani yaproducewa obani ngirecordela eGMD einsizweni zakwagumede ya usizwe benomude mude insizwa zakwagumede kwiGMD studio ngabe sengisebenza uproducer wami kube uLuvemvane Dobazana lobuya sebenza noGuzani noGqosha kanjalo uLuve uyena ke beproducer lo msebenzi kulead ngishayela futhi umfowabo uTodidiza ophinda ashayele mfowethu uQhosha bese kuthi ubasket ngawushayelwa umude mude wakhona e-studio ukeyboard kwa usizwe futhi okuyena usound engineer shuthi wonke lo msebenzi omuhle kangaka wala eGMD uyabona ayikusetshenzwe mfethu mina angingabazi mfethu ukuthi kahle kahle iyona iphi vele leni zokuthatha vele ibakhombise bonke abantu ukuthi kahle kahle umxhashazo ubani uyabona
khona kahle ukube iqiniso likhona manje ngabe sekucacile manje abantu bathi hey bahle babodwa uyizwile kodwa besithi ubamphathi uyizwile kodwa besithi hey ukalala ngoba vithusa lento ukuthi umuntu uza ukuthi ubani uyawazi umusic wakho kodwa awukaze futhi umuzwe kuthiwa uklikile noma ulikile noma ushareile uthi hawu kanti ulalela thule nje yena uzothula kahlangani wezwe yashisa phela into kanti phela lento kanti lento phela hayi ukuthi ngesomthetho ukuphumelela kwami mfowethu kusho ukuthi wena uzolimala ngesomthetho mfowethu singakwazi ukuphumelela sonke yabo masokhuluma iqiniso nje la ebicikweni iyo lento eyenza ukuthi kuze kuloko ngathi kuphumelela into eyodwa manje kuzothi uma kuhamba umuntu sekunabantu asebevuka sebecula njengaye yabo ngeke lokhu kuziphinda mfethu bayafuneka abantu abasha yabo ngiyayithanda nje nale ngoma yakho le show njalo ukuthi into ehlukile iyafuneka ukuba ayikho imali ngabe kuyasizwana manje la emculeni kunemali njengoba kunemali umona uthephe ume phezulu hayibo umona umculo bafo angithi nje lapho khona imali uyofica umona kuyamsana umona imali kuyamsana kuyinkinga phela lokhu ngoba ngesomthetho kuyazivimba ekutheni because nalombuzo olandelayo ukuthi mhlambe umusic nje asithi kaMaskandi ungawukhuliswa kanjani la eThekwini because le nto ngiyathanda ukuthi ke sisike siyibuze mfethu because ngicabanga ukuthi yabona zonke lezo zinto ziubuyisela emuva ngesomthetho yabo zenza ukuthi ungakhuli kwawena noma ukhulu ulalelwa abantu kodwa abantu uma ukuthi abantu bangaphakathi mfethu ababi nemali bonke ngesomthetho umculo usuku ungakhulanga mfethu ungakhulu umculo uma ngase asebe phambili beyidedela inhliziyo nabanye labantu abanemali beyidedela inhliziyo bekwazi ukulanda abanye abantu ababona ukuthi banekhono hayi ukuthi ngoba nakho mina mhlambe ngisemafutheni bangisemafutheni sengizohamba ngolanda ingane yami lapha ngeke ukusiza abanye abantu ngibe ngizwa kahle ukuthi ayikho into eqolela ngani iyabhima kodwa ngesimo sokuthi ngixamalazile labangixamalazile futhi uma ngithi 1 yonke into yami isheshe icaca ngokwe profile yami yabo so ngizoyilandela ingane yami lapha ngiyifake la bayeka bonke labantu ngoba phela iyakulimaza ngesomthetho yabo ngesikhathi ungabaphakamisi nawe shoot ngesomthetho wena umakho umuntu ozokusiza ngoba phela ngiyakholelwa mina ekutheni yabo uma usiza umuntu manje shoot naye lo muntu uzobuya ngesomthetho akusize nganye indlela futhi nawe ubongayitshela ukuthi angasakusize ngayo yabo ngoba phela into efunakala akukusiza mfethu ukuthi kuthiwe wena asinje nami nakulo Maskandi sijabulela ukuthi wena ugwilekile kunabo bonke why abanye bengagwilikile nenza into eyodwa isikhathi somuntu mfethu siyafika yabo ngoba phela into esiyifunayo ukuthi angidlalelwane kahle kahle ngalesikhathi kwenzeka kuzokwenza ukuthi nanabantu abaphuma emakhaya bakwazi ukuthi beze kuwona umculo kuzokwenza ukuthi abantu bangagcini sebenze ezinye izinto esikhundleni sokuthi enze umculo ngoba bakhona abazoyibona lento yenzeka phambili thothi italent elikhona agcine sithi ayingeke ngapha ngoba kunje ngiyokwenza enye into mina uyalimala kumculo ke lapha yabona nje bhuti wami mina angifuni ungasho khona insizwa yangakithi umfanyana nje kodwa nje umfana ohlakaniphile kube kuthiwa wayengekho lo yafana wangakithi ngifuna ukusho lokho ngabe namanje lomsebenzi angakaqali khona insizwa yawangema lapha ezalo ewumntaka mama ezalo makhoza ekuthiwa unkosi ungizwele abanye bambiza ngoParas leya insizwa ngathi mangifika ngithi indoda awungizame ngemali kanje ngifuna ukwenza umsebenzi kanje leya insizwa namanje bafungisa ngisayisalute yayikhipha nje imali yayo yathi bafuye ngibuyisela mase ku right awuqala ke lo msebenzi uyambona lo muntu ukholelwa kuwe straight uyakholelwa kimi and lo msebenzi nje ukhona ungaye wangema ngithi lokho angingakufihli ukuze neyakhe ingilozi ijabule ngoba ekhathi eyikhipha wayikhipha ngenhliziyo yakhe enhle emhlophe namhlanje nakuba zisashoda lapha nalapha izinto ngoba nje fana ngabe wathi uphuma umsebenzi ngase ngiyenzele ipromo angikwazanga ukwenza lokho ngesimo sokushoda kwamandla namanje ngisasho ngiyamdinga umuntu ozokungamela umsebenzi wami sibonisane ngawo sibuthi siphusha siyapi uze lento igcina right hayi ngoba phela umnandi mfethu umnandi ndi umculo mfethu omnandi ophilisayo yabo nje ngisho indlela ingoma zakho ezihluke ngawe yabona ukhuluma ngezinto eziningi yabo iyo lento vele efunakalayo kumculo umuntu angagcini ngokuthi umculo awu enjoy kuphela kodwa wena artist ungatholi lutho yabo kufuneka nathi ama fans asenze show
ukuthi ama-artist ethu ngampela singafuni ukuyonika umuntu osenemali vele imali ngoba eSouth Africa sekunjalo umuntu ufuna ukunika umuntu onemali imali hayi yakwenye bafana yabo uma kuthiwa manje akudonate umuntu esimaziyo uno 10 million kuyophuma ngisho yokugcina kubantu uma kuthiwa kudonate umuntu ongenayo ngisho 1000 ngeke kuphume imali yabo manje uyabona ukuthi iyosilimaza leyo nto leyo izolimaza kakhulu nomculo hayi imali yaphuma la kulandwa ngisho izibosha eseyibalekile imali enkulu zogcina yabona ngeke nje ithathe imali futhi ifakwe la entweni right ngeke ngamali kulandwe izibosha ezibalekile kuthiwe nayo imali kuthiwe nawo 7 million akulandwe isibosha esibalekile hayi ngoba yabona uma ngibheka ngeshejeni yakho bafo yabona nje ngiyafuna ukubuza lo mbuzo ukuthi uma ubhekana nezinto mhlambe njengo stress o depression ngoba phela yabona mfethu uma kwenzeka lezi zinto ekenzekela uthi ushaya ingoma nawe ufuna ukuvuka khona umuntu ofika uyayithatha wenza nje uthi uyakhipha ngapha izinto zenze ngalendlela uye udlule kanjani mfethu ezintweni enjalo ngenhlanhla ngumfana okhulele emakhaya into angibukeli manje ngiyibuka lapha ya uma sengibhekene nezinto ezifana nalezo ngiye ngithi ngizophumelela ngiye ngithi ngisavalelwe irobot kusasa lizongivulela ngiye ngisho njalo futhi ngiye ngiduduza ngalokho ukuthi njengoba ngisena lenkinga ngisavalelwe irobot sazovuleka sasa lisazovula ngoba phela amaciko mfethu yabona ukuthi amaciko buka ngisho amaciko azibulalayo ukuthi anda kanjani eSouth Africa kuyanda lokuthi yiyo lama challenges kunabantu othola ukuthi uma ibhekana nalezi zinto ayavela ahluleka ukuthi kusasa uzovuka kanjani yabo kanti phela akumele kube njalo mfethu nasithola indlela nanokuba nomuntu nanokuba nomndeni kuyasiza ukuthi noma uthiwa usuhlukumezeke kangakanani ucabanga umndeni wakho uthi konje masithwani noma ngiyayibulala undodakazi wami engathini yena umngami engathini nanokuthi umuntu wakho kumele akusupport entweni oyenzayo uma ngenenkinga ngangapost izolo ngamposta nje umngami ngamposta ku Facebook ngathi noma ngabe yini engibhekene nayo uma ngeke ngamtshela uvela athi babakazi odumo kuzodlula lo muntu lo usuke njani engiduduza so ukuba nomndeni nomuntu osifazane oqondene nawe ekhaya kuyakusiza ukuthi ungazenzi ezinye izinto engahlelekile akuguide noma ngabe akekho athi baba sibanibani leyo nto leyo izodlula asibekezele ishayele yompi izodlula relax ngathi akaze kwenzeke lutho ngoba yabo uma uthola umuntu onendaba ngempela uyabona ukuthi uba yinsika kodwa umuntu amezothi wena ubuyenzani kade ngakutshela lento yakho ukuthi kade ngakutshela lento yakho ukuthi yeke nje hayi uzobulala uyabona phela ogcina nawe usuyithola nje wakumculwana unalo ayihamba okwenza lokho umuntu azi hamba nje ofesa nje hamba nje ofesa wakumculwana nalo ngoba nje baba sibani balento yakhe ayisebenzi hayi ke ayikho indaba yakho uyabona ugcina usuba nenkinga ngempela mfethu yabo uzogcina usuba nenkinga ngempela so ke njengawe nje mhlambe wena nje bomculo kwaMaskandi nje mfethu ungathi iSouth African dream mfethu for umculo umculi nje kaMaskandi njengamanje iliphi mfethu iphupho nje lomuntu ola eSouth Africa mfethu ofuna nayo uthi ayiculela uMaskandi mfethu ungathi liphi nje iphupho yini lene ungabona ukuthi ongathi uma uyibona mhlambe yenzeke usho ukuthi hayi impumelela yini ngabe uphumelela uma umuntu owenza leyo nto noma ngenokudideka kancane embuzweni sengisho nje iSouth African dream because leyo nto asinayo ngesomthetho thina iphupho nje ukuthi mhlambe manje because baningi abantu othola ukuthi umuntu uzongena nakuwona umculo yabo akazi kodwa ukuthi impumelelo ukuba njani yabo no weba umculo uma uqala nje ake ngikhuluma ngomuntu ongakazi osafisa ukungena emculweni yabona ngoba osibani bani sebephumelela osibani bani sebele phezulu indima yomculo inzima engathi uma ungena emculweni ungene ngothando ungangeni kanti irole model yakho owayibona yangena ngenhlamba noma yathuka abantu ungene nawe ungene nje vele usukela umxhashazwa nje ngisho lutho ungazi umfonela uyicela ukuthuka umchaphe ngenhlamba umchaphe ngenhlamba kanti ubuye kufona ethi ayicela ukuthuka umchaphe ngenhlamba umchashazwa vele akuficela
eThekwini ahlangana nawe akuqobe ngesagila uyabona usuba lenkinga manje uhluze ngesagila nje shona phansi ufunani kimi yabo usuthi nayi bengithi game angikwazi igame yale igame yokuphapha angikwazi ngoba labakhona vele osiduma ngabanye baningi abanjalo abangena ukuthi umuntu angena xabane nalo useyongena njalo ke naye abanye kuyabasiza abanye bayashawa akona bengazi ukuthi kanti buye kufonelwane futhi kuthiwa ya uthi ngikuthuke kule ngoma bafa ngicela ukuthi ungithuke bafa manje ngiyabona bafuthi manje ngathi kucwilekile manje mina ngisho ngasho noma yini kimi yokubuka nje ngoba vela lento yehawu angiyazi yabona futhi ke akusizi futhi ngoba kokunyazi ukuthi akunqeni ukuthi impisi ibona thina engathi la kwemic abantu abangale ngemumva bona bangazi kwa ukuthi kwenzakalani balimazane kube inqaba abantu ngoba phela badaka utshwala beshaya ngoba phela abantu bahlezi abantu yazi uthothi nama artist angaze nababana ngezandla benifonelana ukuthi awuthi ngikuthuke nalona ngithuke nangalona kuthuke ngapha ngizokudalapha ngempela sesiyafika sesiyagwazana thina sesiyadublana lapha sesiba ngomtsizwa kunjalo yabo sekuyinkinga ke lapho kanti angimele phela lento engathi ungacabana nomuntu ocabene naye ngempela ungenzeli abantu futhi ngoba lokwenzela abantu nakho yikho okubuye kusilethele istress eziningi kakhulu kahle nokulandela ngokuphapha nje uswazi yonke into ngami uswazi yonke into ngami usiyangilwela usufuna nokushaya abantu ngoba usuke umuntu vela sesho njalo phela kanti izinto ezilandela ku social media phela ku social media esiyiposta ngempela mina Mxhashazwa usungangifela kanjani mina ngoba mina ngiyasebenza ngempela mina Mxhashazwa awazi ukuthi ungangifela nje lezi izwale mhlawumbe ekade ingihupa lapha na ikhokhelile mhlawumbe ingikhokhelile uyabona ngempela usufa uqhamuka manje uba nenkinga wena mhlawumbe nje uzoshaya ixokana lami lethi kuyafana uzoshaya ixokana lami lelo xokana kami selijike ngale la ngishaya ngenye inhlamba wena uhlangana lo liyalibhonya wena funani kumxhashazwa ufunani kumxhashazwa kanti ixokana lami liyasebenza mhlawumbe ngalolo data lithengelwe yimi lokuthi alenzele yona awusho le yanto ngoba avihamba mfethu yazi ukuthi uyalibhonya wena sengengibona yabo into ebhedayo eSouth Africa kahlahla igijima kakhulu mfethu yabo ingakho nabantu abapromotayo manje uthola ukuthi wonke ama promotion umuntu awashaya uhlezi ezofika shaya into ezofika ibe yimbi ngaye qede aveza umculo lento afuna ukuyiveza kunento errong ngixolisa ukuphula emlonyeni kunento errong engake ngayisho ngathi yabona manje ngafika emcimbini omkhulu nyoke ngifike nje ngithi mase sengishaya ingoma yokugcina bese ngithi hayi umculo ngiyawumisa manje mabebuza ukuthi kanjani ngithi ngizongumisa umculo mhlawumbe isikhathi esingango 10 minutes mabethi ngani ngithi ayela futhi ngoba ngiqoke ibheshu vele ngiqoshame nje vele ngishitshe le taba stage mangiqeda ukushitsha le taba shosho mangisukuma ngekhathi uMC yathi hawu ebabaza yini le inkabi ziyaphuma inkabi ziyaphuma inkabi manje ngabona ukuthi ngakade ukuthi ume kwathi uMC hawu sakwenze njani manje kuzogijima amakhamera into imedia yonke plus ngeke phela ihlezi iready media nayo ifuna lezo zinto sekwenzile phela amanyala ngishotshwe lapho ngathi ngishotshwa ngiyawubamba ufront page oqala empilweni yami ngamanyala uyabona bamba ufront page mangisuka lapho mhlawumbe ngizobizwa emsakazweni mhlawumbe ngibizwe emsakazweni omkhulu kuthiwa okwenzeke njani ukuthi ukuze ngishiyele liyatshe letaba estage kuze kucleanwe yini isizathu bese ngisho ukuthi izinto ezinhle manje ziza ngamanyala bese ngiyasho hayi izinto ezinhle ziza ngamanyala ngoba ngisho kosoleza angilibeka ngitsha letaba lapha bengingeni ngibiza sengizenzile izinto ezinhle ngiperforma kahle ngiphuma estage akaze ningibiza futhi angikaze ngibambe ufront page ubanjwa umuntu oyingenele mhlawumbe nebhodo stage wangena nembuzi ubamba front plus bese kuhlezi kufuneka idrama manje so mina engenze kahle lutho front page so ngiyawabonga amanyala ayenda abantu hodwa uyabazi phela abantu ko Twitter vele ko TikTok ngabe kugijimayo Mxhashazwa ugilima bobhala bethi udumo sebelifuna shona ngenhle
ngoba abantu ababhala headline bayakwazi ukubhala udumo sebelifuna nangenhle abaculi bangamaskandi liyahamba iphepha bayabhala nabanye ingoma bayaphendula yabona kodwa uthi hey ngizothi ngiyeza letha amabhansi angishaya bazongishaya mase ngithi ngiyaphuma estage ngiyaqabele kuduma ukuthi ushayiwe ngicabanga sesanje sekuthiwa uphiphi uphiphi ngithi hey Kaphiphe la. Sengicala ngiyabakazana manje. Mhlawumbe anginawo nabantu abangigadile. Yabona abazophuma wena. Sekuthiwa phiphe. Ngizosenjani? Ingakodwa uyafuneka wona amastand mfethu akwazi ukuthi noma mhlawumbe engasafiki lapha ekutheni asafike kwinhle. Abantu bazokushaya. Ngoba mhlawumbe ungayenza at least makuthiwa usendaweni vele ngaphandle yabo makuthiwa nje i-stage esingaphakathi kaphela yabo usumiswe nangemuva sekushawo live sekuthiwa sebeyamphipisa manje uyaphipha manje mhlawumbe sekhona mhlawumbe sengivuvukele nebhodlela sebengiphikisa ngebhodlela la sengivuvukele sekuthiwa uculani khona lokho sebeqala bephika ngisho ukuphika phela abantu abaningi uma sebengasathandi wena uyabazi ukuthi bayathanda ukungena ngasemculweni wakhe ngazi ukuthi sekuthiwa nomculo wakhe yazi kodwa uzwakali kahle wanya vele wanya vele wanya stage ayike bafo so ke manje ke mfethu abantu abafuna ukukulandela ke mfethu balandele nomculo wakho bangakuthola kuphi mfethu nje bengicela nje ubanike Facebook YouTube mfethu Spotify la umculo wakho nje ukhona mfethu abazokwazi ukuthi umculo wami ukhona kuzo zonke izitolo nje ongayicabanga wonke ama digital platform ukhona umculo wami inombolo yami ithi 072 55 8 40 47 072 558 40 47 ku Facebook Mxhashazwa Majola Mxhashazwa Majola ku WhatsApp iyona leyo number leyo angabe angakashoke mina ukuthi sorry ngibhizi nginganiphendula nibaningi wabhala nje ngiyakuphendula phela ama-artist amaningi akuphendula emva 5 days kuthiwa hayi sorry uZulu uzesho umsebenzi uyabona nje sorry mfethu manje ngibhizi sinebaningi kakhulu cha akho bantu nje abaningi noma bebaningi ntambama nje ngasikhosikasa ntambama mase qede ngikwenzayo ngiyalala shona ngo12 iziqathakele ifoni uphendula abantu ngoba phela iyo vele into abantu abayifunayo futhi yaba ama-fans befuna ukusondela abanye ngozogeja nama-bookings phela ubookwa nabo abantu komunye umcimbi ayafika abantu bathe sifuna ubanda yabo ubani uma ingekho ngampela uyabona ngeke kuze kuhambe yabo so maye ko YouTube ke Spotify khona yonke indawo mfethu YouTube nakhona Spotify yonke indawo babheke nje Mxhashazwa nje Majola usearch umxhashazwa uma ufuna le EP uyabhala ukuthi Mxhashazwa bese kuyavela ebese phundu ubhala ukhona okhona okuyititle bese ziyavela zonke ingoma bese ke udlala lezo oyidingayo ngaleso sikhathi uma ngabe uyidlala mhlawumbe ku Spotify efonini mhlawumbe udlale emotweni uma kungena advert ungaskip iyeke advert iphele ngoba phela kholwa ngayo yona advert ekhokhayo ungathi wena wait datha lami yini yeka ngoba vele kahle hle selihambile nedatha labo manje iqalithi so selivele lihambile idatha noma usungayikhathi uskiphe wena selivele lihambile lona datha ke mina ke elizodala ukuthi bekhona izocosha ngayo iphalish lezingane uma uzodlala nje uthi udlala ingoma hayi vele awungifuzile utho ngifonela nje ngulethele iCD uhlale le CD yakho akhonke ngoba nakho ku streama ko YouTube ku right mfethu uthi umuntu amayidlala into lokho nje nyusile ama views lapha ko YouTube umuntu angaze lokho efuna ukudownload ingoma kwazi manje sekuya streamwa manje nti iyakhokha lento yoku stream ngisho ngadlula emhlabeni kodwa umculo wami lokho ukhona futhi thina mfethu kusizile lento yama digital platform ngoba ubuthi mfethu manje ngifuna ukufaka umnizo kwami ezitolo thothi kuzima akasekho manje umuntu ongenawo umculo esitolo hayi futhi ke nabo bayitolo sekuyabaphoqa manje ukuthi lethana umusic ngoba manje kuyafana abantu bawufaka online yabo ukhetha abantu phela ukuthi hayi ama-CD kabantu uzowathola edakota uzowathola esibanibani ama-CD la abanye abangangeni khona masikhiphile sithi wozani ayithenga umuntu ayithengayo
ongayitholanga uyithola online ngoba nakho kade ngikhuluma nje nanomunye ubafo wami la othi yena babuye bawadayise yabo straight nje la ku WhatsApp ukuthi nje mhlambe ngizothi mina ngineke u50 ngikusendele yabo njengane EP nje umsende mhlambe uyifake kwifolder umsendele yabo ngoba nakho lokho futhi nakho lokho kuyasiza futhi yabo mfethu anginawo umshini okudlala uzodlala emotweni ngobluetooth hayi bathu lethi iphephe libomvu ngikusendele ngoba phela vele kusayikhona ukudayisa khona abantu phela bazosaba ukuthi kuthiwe mhlawumbe uzonika abanye ngale vele uthengile mayise uthengile wena okwakho yebo uphe bani usawumaketha ngalo ndlela ukuthi udayisangidlisi mina kodwa mhlawumbe lo amsendelile angisho ukuthi ngithi abantu abasendelana ingoma soxabana kodwa kuyenzeka mhlawumbe asendele umuntu mhlawumbe usendele ingane ezalwa imeya thizeni yabo nisiyakuzwa nawe siyakuzwa ukuthi awungitholele lo muntu uzothola umsebenzi hayi ngoba phela uyahamba wona umculo ngalesikhathi usabalala abantu basethi bewudinga vele into esiyidingayo vele bawudinga abantu and bakhokhe ke abantu futhi bakhokhela amaciko umuntu angafuni ukubhukha iciko nje mfethu ngemali engekho yabo lezi imali zase studio zonke lezi imali mfethu zokufaka nakuona ama digital platform phela wayakhokhelwa nawo amanye kwakhona online ukuthi ufake kuona kudinga imali mfethu yabo ndozo uyiveza ngeke manje uyiveza kuze kube yinini angisho ukuthi uyiveza ku wrong kodwa uma ngivezile namhlanje kuwena mhlawumbe usafuna umsebenzi wami ngonyaka ozayo phela ngiqasha ngayiveza every year kuphele 5 years ngiyiveza wena ngiyayiveza nje hayi usuke usufuna ukubukwa ngami kahle kahle lapho mfethu masufuna ukulokhu ufuna ukuthi abantu bayayiveza ngoba uwo bacindezelayo kahle kahle ngiyivezana ungazi yabo hayi ngeke mfethu ngiyabonga kakhulu nje bafo mfethu ngiyabonga kakhulu mfethu ukuthi ube khona ku podcast sikwazi nje mfethu ukuthi sikhulume ngale zinto yabona nje sesizovala mhlambe kunomuntu ke la emakhaya mfethu naye ongazi ukuthi kumele italente lakhe mhlambe liphi azithole kanjani kodwa uyafuna na ukuthi abe nento nje ayenza yamuve mfethu aye phambili ungathi akaqale kuphi leyo muntu mfethu indlela ibuzwa kwabaphambili indlela ibuzwa kwabaphambili nami nje ngamfonela ubuzi ukuthi angiphumelele ngaleyo ndlela kodwa mhlambe wena ungathi uma ubuza kimi ngikuyalela indlela kuwena ufika ivuthu ibe right umuntu angahlali nje mfethu ahlale nje alinde into engekho mhlambe ngempela uhleli nekhono uhleli lento eserious ngoba phela abanye uthothi umuntu akazazi kwakuthi ikhono lakhe yini uthi uyabheka nje kusamela aqala azithole kwakhona ukuthi yini ke mina ke ngiright kuyona yabo kuba inkinga kakhulu lapha uma ungakazazi ukuthi ikhono lakho yini bazosha abantu khona ukuthi umuntu ngempela uthi likhona ikhono akalazi bazosha abantu ukuthi hayi wena yabona nje ukulusa inkomo nje ulusa kahle kahle ulusa kahle kahle inkomo lezoyilusayo azoni inhlobo uma usibongiseni azoni nje ulusa kahle kabi khono lakho le sekumele nawe uthole indlela ukuthi ke ikwenzele imali leyo ya uhamba uthatha inkomo zemisi yabantu ngoba bayibulela abantu kuyazi ukuthi ukhona mina ngisho umunye ubafo wami sasikhuluma engitshela ngomunye ubafo wakade elusa inkomo bemnike mhlawumbe bazomnika nje mhlawumbe incane ilentozana yona ukuthi akayikhulisi njalo bemnika awu manje uthi una more than 50 manje inkomo manje ibheke ku 100 waqala nje naye elusela nje kanje emakhaya ethi uma ikeluwe walusa bamnike ithole yabo maye kwalusa nje mayelusa bamnike yona neplasma yabo ngoyithalente lomuntu ungafika uyithathe kancane leyo nto wena uthi hawu ngeke ngoba ngenza kanje ngoba phela naye washeshe wazibona ukuthi lento ngiyayithanda lento yabo wahlala kuyona kunabantu nje abafa abanamakhono nje okuphihliza abantu amakhanda nje kunabantu abanamakhono okuthiwa nje usibani bani ave shaya ikoti manje kushoniwe uyahamba loyamuthi uyakhala yasekhala nokukhala negumbi uyalimba impela igumbi khona wazathi nje bakushoni uzokhala nje uzokhala adlule bonke abantu nomuntu unekhono lakhe umuntu akabambela lo nto ayinikiwe makuthi uyahamba igodi ngempela uyashaya igodi mbana bafa mhlawumbe kokusiza ngoba ukashe nje uthi nje uzomba igodi bazofika ocebo lethu kubonakala ukuthi hayi nangu mfethu awumbela nonke nime athola imali yakhe asayina imali yakhe hamba igodi aqede athi kanda ngizomba mina ngeke usethola imali yakhe hayi ngeke ngiyathemba ukuthi wonke umuntu ke mfethu uyezwa because into esiyifunayo ukuthi abantu abamuve yabo iyona into efunakalayo ukuthi umuntu akanyakaze ajahe iphupho lakhe naye ngoba sonke yonke esiyenzayo yabo ngiyabonga kakhulu bafowethu ngokuthi ube khona abantu nje ngicela nimfollow wish Mxhashazwa nje kuyona yonke indawo ni stream music ni share yabo abhukwe mfethu naseyindaweni eziningi because kumele mfethu ufike kulezi indawo mfethu ompucuzeke uma ungekho mina naye
Funa ukubona ulaba phambili mfethu because labantu abavele lapha abaningi mfethu abekho kude ngaleyo ndlela. Yabo abantu abala. Hey awuthi ngithule kodwa sengithe. Ozathiwa sengithe. Bafowethu ngiyabonga kakhulu nolandela umsebenzi wami ungithinte ungifonele 072 558 40 47 072 558 40 47 Facebook Mxhashazwa Majola WhatsApp iyo lo number Okay uma ukuthi la usahleli ke subscribe ke lapha yazi subscribe uclick notification button ushare nowethu umsebenzi nabo bonke abantu lumkile ezinyanga signing out thank you umsebenzi ukhulu umsebenzi hayi ngiyabonga sinibona nani seni ukunalokho Hayi. siyabonga hayi ngiyabonga baba sure